Dumani yathumezizweni isihlahla somdlebe nondela msimba phetsha mfazweni empandla tisho zamadoda ebomvu nabasethethe nabasenyimba namkhonto kwazi igazi ndaba ikhalamas dictionary ndaba zadida umndeni. Ndoda nendoda yophiliswa inqumo zayo kulate manje 2025 mawunganasibindi one side onesibindi one side. Uma ungifuna uzangi WhatsApp enambeni ethi 071 130 7808 namba yami ka WhatsApp le. Lalela 2025 indoda nendoda yophiliswa inqumo zayo nesibindi sayo. Unesibindi uzayithola into oyifunayo, awunasibindi ima one side. Ubani wathi inyoka iyaphilisa? Ubani wathi makufanele uphile kumele ube nenyoka? Ubani wathi makufanele uphile kumele kufa abantu bakeni? Engani mawuye enyangeni ufika kuthini uthi uzofuna into yokudla, into yemali. Ozake kodwa kunezinto okufanele ke uvala umlomo abangani bakho bangazazi ngoba the moment baqala bazazi ayi ihambile lento. Lalela khona imithi esiphethe la, khona izinto engiphethe. Madoda nendoda yophiliswa inqumo zayo. Wena libele ukukhamisa lapha kwakho, libele ungena ku TikTok, libele ukhuluma into ezingekho. Kulate manje kusebusuku, yabo manje kusebusuku manje. Manje 1:20 ekuseni, it is a Monday. 1:20 ukhulunyisa imoya. Kunemithi okufanele ukuthi ungabi sayidle eminingi, lokugcatshwa yozilimali. Sekumele kusebenza imoya manje yasemkhathini. Unemithi okumele siconnect nayo bese ngikutshela ukuthi mawubona ukuthi yenza ukuthi, mawumuntu wesifazana ubona ukuthi gqoka ukuthi bese wenza ukuthi, mawubona ukuthi yenza ngithe indoda nendoda yophiliswa inqumo zayo. Kuyobiza ukuthi usukuma uphume ushiye umndeni wakho, uphume uhambe uyofuna into ngeke uzuyithole ukuthi ungena ku social media la bese uthi ngalanda into akwakungakayebi yona. Uma ufuna into uyoyenza njenge client la, mayazi ama client ami uvala la buka izinto. Ungangena nje babuke nje benza yonke into but wena uvala la udla impande. Khulunyisa imoya manje. Isikhathi sokuthi manje sekulo kuthiwa imoya nezigubhu, kunezigubhu zemoya, spirits asihlabi mahlabi late leyo. Kunemoya ekhulunyiswa, mayikhuluma imoya bese iya respond correspond ebusuku bese uyavuka ukwenza lento engithi yenza. Akufanele mawuthi wena ufuna indlela empumelelo bese uyalala uhunga ubuthongo ebusuku. Lutho asilele sivukile sithanda ukuvuka, kodwa sivuka ngoba kunezinto okumele uyikhulumise. Uthi moya uyikhulumisa bese kuvuleka phezulu, kuvuleka izulu phezulu. Lithi iBhayibheli ngabona izulu elihle, ngabona izulu elisha, ngabona umhlaba omusha. Nawe kumele ukubone, kunezinto kumele zibonwe uwe wedwa abanye bengayiboni. Uyibone ebusuku kwenzeka izinto, ukhulume nazo ebusuku zirespond. Bese kuseni uvuka ufaka iperfume uqhubeka ngendlela. Ayi, ndoda nendoda yophiliswa inqumo zayo. eGoli Nyeza 066 00 266 33. Uma ungakazi ungiphuphe ngicela ungayihluphi ngokuza kumina ngoba into zami ngeke isebenze kuwena. Ukhehlelezi lo indumandumane yadumezizweni isihlahla somdlebe unondela mzimba umbejembeje umfazweni empandla inhliziyo zamadoda ibomvu abasethethe abasenyimba nomkhonto kwazi igazi sikugwazi igazi umkhonto hlaba ikhala amanzi dictionary ndaba zadida wena uzawudideka nolove uzogcwala ngeke la sekusebenza ama spirit manje sekusebenza imoya. Yonke imoya iyathobelana madoda, uyakholwa noma ukholwa imoya yonke ayiqondi ulayini uzoqonda manje, uyoqonda 2025 indoda yophiliswa inqumo zakho. Nomama uyophiliswa isinqumo sakho asithathile. Kulate manje akusafanele sikhuluma okuningi. Uma ubona abantu izinto zenzeka yeke ukubenzela umona ulokuthi awuhlale unyonyoke njengoNicodeme uthi ake nami nginyonyoke. Kubalekile ukuthi before uthathe into oqala uhlole ukuthi lento izohambelana yini nedlozi lami. Ngoba uzophapha thatha into ayihambisani nedlozi lakho. Umuntu ungakamphuphi awuqala uzuthi into azokuhlolela yona ihambisana yini nawe. Uyeke lento ukuthi mawufona uzoyitshela ukuthi uzothola mina. Ungithole efonini mina, ngikhuluma efonini ngibhizi esigodlweni sami, I'm too busy. Uzothola umuntu ozokunika i-direction, akunika i-appointment uze kumina sihlale phansi sibone ukuthi senza kanjani. Na ku WhatsApp uzokunika same thing, direction. Kunjalo nje. eThekwini 063 051
7641. Asidibane esigodlweni. Ngiyabonga.